Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esesandiso sesimo, the adverb of manner. Isandiso sesimo ke sichaza ukuthi into yenzeka kanjani. Imisho ke nansi esizoyisebenzisa ukuveza isandiso sesimo. UBebe ubhala kahle. Niyalibona ke bafundi igama elithi kahle lidwetshelwe lapho. Bebe writes beautifully or Bebe has a beautiful handwriting. Ukahle isandiso sesimo esichazayo ukuthi uBebe ubhala kanjani. Umusho wethu olandelayo uthi umdlalise kabi walimala. Nanti igama elithi kabi lidwetshelwe lichaza ke ukuthi umdlalise kanjani. She played with him roughly and he got injured. So usa ukabi uyisandiso sesimo ngoba uchaza ukuthi udlaliswe kanjani lo muntu oze walimala. Umusho wethu olandelayo uthi Uhamba kancane ngoba uyagula. He walks slowly because he is sick. Igama ke elithi kancane lidwetshelwe bafundi okukhombisa ukuthi uhamba kanjani lo muntu kuchazwa ukuthi uhamba kanjani uhamba kancane he walks slowly isandiso sesimo ke leso ukuthi uhamba kanjani. Umusho wethu olandelayo uthi uya kaningi esitolo. He goes to the shop oftentimes or time and again he goes to the shop. Ukaningi udwetshelwe la uyakhombisa ukuthi isandiso sesimo ukuthi kuya kanjani esitolo so uya izikhathi eziningi ephindelela he goes to the shop often times or time and again he goes to the shop. Umusho wethu olandelayo uthi sizoya kabili edolobheni. Nanti ke igama elithi kabili lidwetshelwe. Ukabili ke uyisandiso sesimo. We will go to town twice. Umusho wethu olandelayo wazi kabanzi ngebhola. He has a vast knowledge of soccer. Igama ke elithi kabanzi lidwetshelwe isona sandiso sesimo esichaza ulwazi ukuthi lungakanani ulwazi lalomuntu esikhuluma ngaye lwebhola. So wazi kabanzi ngebhola. Umusho wethu olandelayo uthi ikwaya icula kamnandi. The choir sings beautifully. Ukamnandi ke nangu udwetshelwe bafundi okuyisona sandiso sesimo esichaza ukuthi licula kanjani leli kwaya okukhulunywa ngalo licula kamnandi. So ukamnandi uyisandiso sesimo. The choir sings beautifully. Umusho wethu olandelayo uthi ugogo ugibela kanzima ebhasini. Granny has a difficulty boarding the bus. Ukanzima nangu udwetshelwe bafundi uyakhombisa ukuthi isandiso sesimo esichazayo ukuthi ugogo ugibela kanjani ebhasini. Ngaba ukuthi ugogo usemdala akasakwazi akuselula kuye ukuthi agibele ebhasini usegibela kanzima. So ukanzima uyisandiso sesimo esichaza ukuthi ugogo ugibela kanjani ebhasini. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje bafundi sesandiso sesimo. Nisale kahle kwanamhlanje, sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.